eveza ke ezinye zezinto abazobe beyidingida kakhulukazi khona laphayana nokugcina kwenze isidingo sokuthi ophathiswe lo mnyango futhi ke ngokubambisana nomnyango wokuxhunyaniswa komphakathi nokuphepha kwawo ukuthi bahlanganise amakhanda ukubheka ukuthi bangakwazi kanjani ukubuka indlela ebheke phambili ukuvikela amakhosi nezinduna njengoba kade ekuchazile uNkosi uZulu. Sinenkosi uChiliza ke njengamanje nongusihlalo weNdlu yabaholi bomdabu khona lapha esifundazweni sakaZulu-Natal. Siyajabula ukuba nawe Nkosi yesizwe, siyabingelela. Angibingelele Shenge, ngibingelele nakubalaleli bonke. Ngikhuleke endlunkulu yakithi kuyigodlo zonke zesilo esikhotheme umdlokombane vuka ume ngentaba. Sithi unwelo lude kube nokuthula kwisifundazwe sakithi sonke. Wayekuteketisa kamnandi kodwa Nkosi yesizwe umdlokombane athi umadungeni. Kunjalo Shenge, sohlale sikhumbula njalo ingonyama yakithi. Sikholwa ukuthi noma isiphambi kobuso bukaNkulunkulu uthando ubunye ayenabo uyokwazi ukusikhulekela kuThixo kube nokuthula kwisifundazwe sakithi. Enye yezinto ayeyigcizelela kakhulu uhlanga lomhlabathi ukuthula, ukuvikelana sisodwa njengesizwe, ukukhombisana uthando, ukusekela labo njengokuthi ngiyakhumbula ukuthi uyabathanda kakhulu abantu bakhe kodwa futhi amakhosi njengabantu ababheke nabayiso lakhe kubantu bakhe wayebakhonzile kakhulu efisa ukuthi avikeleke. Sibona sifunda silalela nemsakazo kulezi insuku kukhulunywa ngokuhlukumezeka kokulinyazwa kudlula emhlabeni induna namakhosi nokungezinye zezinto ezenhlanganisile la namhlanje. Ngithi ngiqale ngizwe nje ilaka lakho kulokho. Kuyiqiniso elingephikwe, siyafisa ukuyibonga nokuncoma kakhulu umsebenzi yesilo samabandla. Isilo sasumuntu esikholelwa kakhulu uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kuyo yonke into, noma ngathiwa umcimbi ongakanani wayengafisi ukuthi uqale lo mcimbi ungazange wethulwe kuThixo uNkulunkulu wamaZulu. Namanje ke siyakholwa ukuthi uzoba nathi ngokomoya eqinisekiseni ukuthi lesi simo osithintayo isimo esibhlungu kakhulu, isimo esiyichilo, isimo esingamanyala ukuthi kubonakale kubulawa induna ngesihluku namakhosi ngalendlela okwenzeka ngayo. Inhloso ke yokuhlangana lapha ukuzobheka nokuzodingida ke kuxhukuza ugebhezi kuhlanganiswa ubuchopho ukuthi kungabhekwana kanjani nalesi simo. Ingaka lapha sikhona kukhona uMajor General Makhoba omele uProvincial Commissioner, kukhona uHOD wakwa Safety and Security uGumbi, kukhona uHOD wakwa Khokta, kukhona uMEC uHlomuka ophethe umnyango weza kwaKhokta, kukhona nabakwa Community Services nabo lapho babumnqayi. Zonke inhlaka amakhosi asendlunkulu nezinduna ngoba inhloso enkulu akusikona ukukhombana ngeminwe kodwa kuzoqhamuka nesixazululo. Uma kungaba khona ukuthula kwiprovince yaKwaZulu-Natal kuyoba khona ukuthula iSouth Africa yonke. Ukubaluleka ke kokubambisana kwemphakathi Nkosi yesizwe ukuvikela amakhosi awo umphakathi kanjalo nezinduna. Ngicabanga ukuthi uma singezwe kakhulu ukugcizelela ngoba mhlawumbe umphakathi uyucabanga sengazi ukuthi wona awunalo iqhaza ongakwazi ukulibamba ukuvikela abaholi bawo. Kuyiqiniso elingephikwa Shenge ukuthi kufuneka sikhumbule emuva ukuthi emandulo ayingekho ama-police station, kodwa abantu babevikelana kunezinsizwa kunazo zonke inhlaka zeintombi, inhlaka zomama, abantu ungeke uzuzwe kuthiwa kuntshontshwe ngisho inkomo ngoba abantu babebambisene beqinisekisa ukuthi yonke information uma kunento efuna ukwenzeka basheshe bayiveze obala. Namanje ke sikhuthaza lokho ukuthi kulesi sikhathi abantu ake basukume babambisane baveze zonke izonakali ngoba ngeke kubulawe umuntu usuku umuntu egoli azobulala umuntu, abantu abakhona endaweni engabi khona abanolwazi. Kodwa sikunxusa kakhulu kunokuthi kuloko kukhonjwana kuba khona izinto ezishoyo ezingenabufakazi. Bonke abaphethe ubufakazi ngokusuke kwenzekile abasondelane namaphoyisa abanikezele ama-information emaphoyiseni kuboshwe izonakali ukuze kuphele lesi simo. Asiphethe ngelithi Nkosi yesizwe, kuyiqiniso ukuthi njengoba inkosi ikubalula nje ukuthi ngalezi ayikhathi umhlaba usabusa abantu besalazi iqhaza nomsebenzi wabo ukuvikela isizwe sonke kwakungeke kuze kulahleke ngisho inkomo. Kuyavela ukuthi kusho ukuthi lento inhlese yobugebengu esuka ikhona emphakathini.
nakhona lapho umphakathi singasho njengamakhosi ukuthi abantu banalo iqhaza nomsebenzi ukuthi basimamise inhlelo zokuthula nokulwa nobugebengu eindaweni ezisemakhaya. Iqiniso elingephikwe shenge esikhuthazayo ukuthi abantu abasebenzisane ikakhulu nale inhlaka zama CPF nazo zonke inhlaka zokuqinisekisa ukuthi kugcinwa ukuthula eindaweni abakuzo ngoba izona zinto eziyokwenza kube nokuthula. Kodwa uma abantu behlukene phakathi kuyoqhubeka lezi zimo ngoba noma ngathiwa kukhona muphi umbango noma ngathiwa kukhona ini ukubulala umuntu akukunikeza igunya lokuthi uma usumbuleleke leso sihlalo uzongena kuso futhi bese usurvive ngoba iqiniso inkosi ayikhethwa iyazalwa. Induna ibekwa isigodi noma iqokwe inkosi iqoka ngoba ivumelene nabantu baleso sigodi. Uma kunezinto ezingahambi kahle kuyona isixazululo kuyibulala kodwa isixazululo ukuthi kubekwe ukuthi induna yethu kukhona okungasiphethe kahle zixoxe lezo zinto kube nendlela eyaphambili. Sifisa abantu bakithi ke bangene esigabeni esisha sokwamukela ukuthi ukubulalana akuyona isolution kodwa indlela eyisixazululo ukuhlala phansi izinto zixoxwe bese kwazi ukukhanyuka nendlela eyaphambili. Madunge ufisa ukubingelela lana enkosini. Usho nje Nkosi yami kuyasho ukuthi awungubonduna shuka zibekela betayo awu Tungomkhulu umbonduna shuka bekela abalandati abeta bengembethe unabhoya unaphepho wempofususe kanje ngombele wenkomo tungomkhulu. Jokoza kakhulu umbonduna tungomkhulu. Kusho ukuthi ayanda sebevele inkosi yesizwe noma iChiliza sebevele beza ngoba seChiliza land manje iChiliza nation. Inkosi yesizwe siyathokoza kakhulu ukuzwa nje ilaka lakho kuzolekelela kakhulu nasezweni sakithi nanokuthi umphakathi ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi ukhunjuzwe iqhaza lawo emphakathini. Siyathokoza kakhulu. Thokoza kakhulu shenge siyafisa ukugqugquzela kubantu bakithi kulesi sikhathi seyinketho bakithi noma ngabe baqhamuke emaqembini ahlukahlukene noma bangena bezimele ukubulalana nokujahana nokuchitheka kwegazi akuyisolve inkinga. iKwaZulu-Natal ake ikhule manje ibonakala ukuvuthwa kwipolitiki kube nokuthula kube noxolo ukhetho kiwa kulona kube ukhetho lunokuthula ngendlela eyisimangaliso kungabi khona ukubulalana ngoba ukubulala umuntu akusho ukuthi usuzokwazi ukuthola leso sikhundla kodwa uyobungene kuso ngegazi akufanele kube njalo. Inkosi yesizwe sasemadungeni inkosi uChiliza engusihlalo ke weNdlu yabaholi bomdabu isifundazweni saKwaZulu-Natal njengoba siqhubeka nokusibhekile lolu daba lwamakhosi njengoba ikhona umnyango wokubusa ngokubambisana lapho sikhona namakhosi ke ngokwehlukahlukana kwabo nezinduna nabo bonke inhlaka ezahlukahlukene ebhekene kakhulukazi nokuphepha komphakathi.